Nabakamsimuto wavela ngesiluba phakathi kwamangisi namaqata silibumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa mbukeli nazi indaba njengenhlala yenza ithimba lendaba zezulu selididiyele okwamuka ukuphakela zona angabe ngisapholisa amaseko angihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihlwa nje. Mechanisms will be put in place to make sure that we never have a repeat of state capture. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo uzothatha umhlalaphansi ekupheleni kwalenyanga enesiqiniseko sokuthi iNPA izowaphenya wonke amacala aphathelene nokuqhwagwa kwamandla ombuso ngemva kwesibephuphezelo esenziwe oyinhloko yalolu phiko emcimbini wokumvalelisa namhlanje. Kuphoqeleka ukuthi kukhishwe abantu abevile 2,250 esikhungweni sokuqeqesha amaphoyisa ngenxa yomlilo odalwe ukuqhuma kwegesi eduze kwaso lesikhungo ePitoli. Inkantolo yomthethosisekelo ibibambe isithangamsayo esikhethekile namhlanje ngenhloso yokuhlonipha nokuvalelisa inhloko yabehluleli uRaymond Zondo osezobeka phansi intambo makuphela lenyanga njengoba ihlandla lakhe seliphelelwa isikhathi ehhovisi. Phakathi kokuvelele kakhulu kweminye yemisebenzi kaZondo kwatuswe ngayo ikakhulukazi labo abasemkhakheni wezomthetho umsebenzi wokuhola ikhomishana abiphenya ngokuqhwagwa kwamandla ombuso yidlanzana. Nakuba ikhomishana kaZondo seyawuphothula umsebenzi wayo kodwa abekho asebeke babhekana nezinkantolo kulabo abahlonzwa ikhomishana njengobhongoza baqavile. Umqondisi wophiko lwezokusheshisa komphakathi wethembise uZondo ngokuthi umsebenzi awenze kukhomishana ngeke uphelele emoyeni. Chief Justice, I would like you to retire with the assurance that the real impact of the work of the Commission will be actually felt, that we will have those responsible for the devastation of state capture face justice. Usomlomo uThokodediza wenze isibophezelo sokuthi phakathi kokunye iPhalamende kwelizokubeka eqhulwini uqinisekisa ukuthi zonke izincomo eziqukethwe embikweni kwaZondo zizolandelelwa ngaphansi kwalohulumeni omusha obunjwe emva kokhetho lwangoNhlaba. I want to assure you and also the justices present here that one of the priority areas of the 7th Parliament will be the implementation of the State Captures Commission recommendations, coupled with the strengthening and frequent interactions between the Parliament and the institutions supporting democracy. Inhloko yabehluleli uZondo ube esebeka awakhe ukugcina kulesi ithangame ebehlelwe ngokukhethekile. It is my hope mechanisms will be put in place to make sure that we never have a repeat of state capture. uZondo uzoshiya isikhundleni ngolwesihlanu oluzayo. Emva kwalokho kuzobe sekuqala ihlandla elisha lenhloko yabehluleli iJaji uMandisa Maya ozoba ngokuqala wesifazane ukwengamela njengenhloko yamajaji eNingizimu Afrika. Lihlehliselwe umhla zintathu kumanduli icala lamalunga ayishumi eMK eParliament aphosela inselelo isinqumo sokuxoshwa kwawo. Leli cala liseyithebenzeni enkantolo ephakeme eWestern Cape. Amalunga eParliament eMK afuna incwadi evimbela ukufungiswa kwamalungu amasha aleli qembu. Inkundla yamatyala ephakamileyo yaseNtshona Kapa ihlale nje isithuba esingayangaphi phambi kokuba elityala limiselwe umhla wesithathu kuSeptemba. Kumaxwebhu aphambi kwale nkundla amalungu eMK agxothiweyo athi aye avalelwa ngaphandle kwizindlu zamalungu aseParlamente ngomvulo de kwangenelela amagqwetha awo avelise nokuba bahlawulwe R20,000 kule nyanga noxa nje bekumele bahlawulwe imali engaphaya kwe100,000. La malungu athi khange kulandelwe mithetho phambi kokuba bagxothwe. They are seeking for setting aside and reviewing of their termination from the MK party. Today we were in court for an urgent interdict, interdicting the swearing in of the incoming members in Parliament. Amaxwebhu enkundla abonakalise ukuba la malungu agxothiwe ngombutho ngokuba lo mbutho efuna ukudala izikhewu ukuze kungene amalungu eEFF abalula uFloyd Shibambu. IParlamente iza kulinda elityala ligqitywe
phambi kokuba kuthathwe isigqibo sokuvala ezi zikhewu. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eKapa. Mbukele sekuze ithinta iqembu MK sivakashele umhleli weindaba zombusazwe lapha eSABC umzondilo wakwaMbeje Shandu njengoba siqeda nje ukuzwa ngalolu double standard kuphothula sicela usichazele kabanzi ukuthi yini esingayilindela kusasa siyazi ukuthi ke kungahle kubanjwe isithanga msabe indaba sibanjwa iyona iMK. Sibonga kakhulu uzokhumbula ukuthi ngomhla ka29 July loyo owangumongameli weANC uJacob Zuma wabe esexoshwa ngokusemthethweni kodwa wanika izinsuku ezingu21 ukuthi ke mhlambe mayifuna ukusedlulisela ngaphambili. Uma ngabe ubala kusuka nge29 July kuyofika kumsombuluko izinsuku ezingu21 sizedluleke. Kodwa ke mangabe sesikhuluma neANC ithi ANC akazange esifake isicelo sokuthi kwedluliselwe phambili. Lokho okusho ukuthini? Okusho ukuthi ke usexoshiwe ke eqenjini leANC. Kodwa singakwazi ke ukuthi kusasa njoba ke ezoba nesithangami nabezindaba uzothini. Siyazi wayeke wathinta indaba yokuthi kungenzeka enkantolo. Futhi enye into mhlawumbe ngicabanga ukuthi sizoyilindela kusasa uzokhumbula ukuthi kuneziningi izigigaba ezenzeka eqenjini leMK kumanje. Sibonile isekela leEFF Floyd Shibambo ephuma kwiEFF ethi uyojoina iMK. Siyacabanga ukuthi mhlawumbe nakusasa naye uzobeke futhi ke esethulwa ngokusemthethweni. Mhlawumbe ke sitshelwe na ukuthi iliphi iqhaza azolibamba ngoba ke phela umuntu onegalelo kakhulu. Kodwa ke mhlawumbe okunye ngicabanga ukuthi ke ababukeli bazoba nesasasa ekwazini kwenzekani. Uzokhumbula ukuthi ngeviki edlule kumbe amavikini ambalwa edlule kuye kwaxoshwa amalungu eParliament angu18 izizathu azangakhishwa. Siyazi ukuthi namhlanje abayishumi babo bathe cha bona bazoya enkantolo ngoba bayasifisa izizathu. Uma ngabe ke lumhlangano kumbe lisithanga msabe izindaba senzeka kusasa lapha eSentini esizobe siholwa uye umholi weMK uJacob Zuma sesenzeka silindele ukuthi ke mhlambe kube zincazelo ke kuyo yonke le nto. Mhlambe kokugcina cebisa udaba lukaKhumalo uzokhumbula ukuthi kumsombuluko uye wafaka icala enkantolo wazothi ke kunecala lokukhwabanisa lokuthi iqembu bafuna ukumkhipha eqenjini kungekho emthethweni. Silindele lokho ke kusithangame okulindele ukuthi libe ngehora le12 kusasa. Kusasa eSentini. Yes, Sethembe Shandu siyazi ukuthi SABC izojuba indatheli zayo ezimkantshubomvu ukuze ziyocoshela ababukeli ngoba thina siyithina esisakazela umphakathi. Kunjalo. Lo ke mbukeli bekumzondilo wakwaMbeje umhleli weindaba zokubuswa kwezwe la eSABC. Kuphoqeleke ukuba kukhishwe abantu abevile 2,500 esikhungweni sokuqeqesha amaphoyisa ngenxa yomlilo odala ukuqhuma kwegesi eduze kwaso lesikhungo ePitoli. Abezimo ephuthumayo eTshwane kanye namaphoyisa omkhandlu bebezama ukucima lo mlilo endaweni yesigameko. Imbangela yalomlilo ke ibingakaziwa. Okhulumela amaphoyisa kuzwelenko uBrigadier Atlenda Mathe uthi lamaphoyisa akhishiwe kwenzela ukuphepha kwawo. Kukhona nongoti kasebebiziwe ukuzohlola indawo bekungakalima umuntu. The decision to evacuate the trainees, SAPS trainers and members from various specialized units, including the NAT joints, was taken following advice and consultation from experts. Various experts are on site to contain the fire at the adjacent business site. It should be noted that the training academy is not affected and that the evacuation process is a precautionary measure by management of the SAPS. A venue operational center comprising of various experts has been established. General Masamola says the safety of our police trainees and members remains a priority, and this evacuation forms as a precautionary measure to preserve the lives of our members. Isikhulu esiphezulu seSABC uNomsachabedi uthi umsakazelo womphakathi awucela ukutakulwa uhulumeni kepha ucela uxhaso lwezimali ngomsebenzi owenzayo. Uchabedi usho lokho ngesikhathi iSABC ivele phambi kwekomiti lezokuxhumana eParliament eKapa. Not here to ask for a bailout, because the minute we talk about funding the word bailout, we're not saying that. What we're asking is for government to follow global leading practice and fund the public mandate. We've put a number on it. We know how much it is. We're just asking for it to fund it. We've seen a global shift from license fee collection to alternative funding mechanisms. And we believe that SABC also has an opportunity, South Africa has an opportunity to actually look at this and learn from,
best practice around the world and see what will work for us. We have identified on our side different ways in terms of how we can come up with innovative funding models, which are going to be very critical going forward. But we've looked at things like, for example, some of you might know that New Zealand has pushed ahead and accelerated the media content pay law. What would you say if I told you that right now on YouTube, SABC News has superseded 1 billion views? SABC News is a bedrock of YouTube, but do they pay for that? You know, so that's very important. Bukeli sathi qoyito lama besibuya sizokuphathela udaba oluthini. I put it to you that what you observe on Mr. Fisher is consistent with the accused's version that Mr. Fisher was heavily intoxicated. Lihlele kusasa icala lalabo babengabaqaphi bePhini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile namhlanje ufakazi wombuso bephekwe ngemibuzo ephekwa ummeli wabasolwa uAdvocate Mswazi Makhubele. Asikubingelele sikwamukele mbukeli uma ngibosanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi inhloko yamajaji uRaymond Zondo uzothatha umhlala phansi ekupheleni kwalenyanga inesiqiniseko sokuthi iNPA izowaphenya wonke amacala aphathelene nokuqhwagwa kwamandla ombuso ngemva kwesibophezelo esenziwe oyinhloko yalolu phiko emcimbini wokumvalelisa namhlanje. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena kubele ukwenze ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Lihlele ikusasa icala lalabo ababengabaqaphi bePhini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile namhlanje ufakazi wombuso ubephekwe ngemibuzo ephekwa ummeli wabasolwa uAdvocate Mswazi Makhubele. Ummeli wabasolwa abayishagalombili uAdvocate Mswazi Maluleke uthi lesisulu esashayela imoto yohlobo lwepholo ngosuku lesigameko sasiphuze seqisa ophuzweni oludakayo. Sasingafuni futhi nokuthobela imiyalelo esasinikwa yilabasolwa babeqaphe iPhini likaMengameli wezwe. You testified that when you met Mr. Fisher, you couldn't stand straight. I put it to you that what you observed on Mr. Fisher is consistent with the accused's version that Mr. Fisher was heavily intoxicated the previous day. Ufakazi wombuso akafunanga ukuzibophezela kulokho. Watshela inkosi enkantolo ukuthi akanalo ulwazi lwalento eshiwo ngummeli wabasolwa. Your Worship, regarding the alcohol, what type of alcohol was drank, Your Worship, I cannot testify. All I can say is when we left, when we reached the porch, the steps, Mr. Fisher went down, held his head and sat crouched, Your Worship, and he just said, my head. Maluleke uthi abasolwa bayavuma ukuthi bayilimaza imoto eyayihamba izisulu kodwa abanazo izathu zalokho. The accused acknowledged damaging the left, the right rear window of your motor vehicle, and also the damages on the front. Lofakazi wombuso uvumile ukuthi akhona amachashaza angazange waqaphele ngesikhathi ebhala isitatimende esithinta leli icala. Icala ke lizobuyela kusasa enkantolo. Abangabokudabuka kwamanye amazwe nabahlabe ujenga ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezasekhaya eMarabastad ePitoli bathi bethukile ngesehlakalo esenzeka izolo nalapho kushone khona umuntu ngenxa yokunyathelana. Amahhovisi omnyango zasekhaya eMarabastad angamanye amahhovisi ayisihlanu kuleli abhekene nabafudukayo kuleli usuku nosuku kuqoka ubuzo obuthile. Baqala kuma ujenge ngentathakusa kuze kushone ilanga. Uma sebengene ngaphakathi abakwazi ukuphuma ukuyothenga okuya ngasethunjini. I'm here in South Africa since 2016, but still I'm not getting papers. We really need assistance very urgently. Because when people come, they're coming from PE, they're coming from Durban, they're coming from Cape Town, and nothing is happening for them. We want the government to help us more. Amaphoyisa kasiqalise uphenyo. Police can confirm that one person died and more than 20 others sustained injuries
and were taken to hospital following a stampede at one of the government buildings in Pretoria on Tuesday, the 20th of August. Police have since opened an inquest docket for investigation. Alo, inhlangano African Diaspora Forum ithi yathukile ngokushona kokufika. The Africa Diaspora Forum calls on the South African authorities to conduct an immediate and comprehensive investigation into this incident, addressing not only the causes of the stampede, but also the broader systematic issues plaguing refugee reception centers. I-SABC izamile ukuthola ukuphawula kumnyango zasekhaya kodwa ayiphumelelanga. Namhlanje umnyango wezemisebenzi kahulumeni enqalasizinda wenza izethule ePhalamende malana nohlelo lokwakhiwa kabusha kwesakhiwo sePhalamende esangqongqoswa umlilo ngo-2022. Sibheka ukuthi ukwakhiwa kwePhalamende kwenzeka ngokusheshsha nangebudget. Lo msebenzi wenziwa iPhalamende el-appointe uDBSA. Iroli yethu ukuthi thina simonithe ukuthi konke kwenzeka ngendlela nangesikhathi nangebudget ebekiwe. Sizoqinisekisa ke ukuthi njengoba i-time frame ithi eqaleni ka-2026 iPhalamende kudinga libe seliphelile livuselelwe. Sizokuqinisekisa ukuthi lokho siyakumonitha kwenzeke. Njengamanje sehlisa idome ezosuka ePitoli ize la izoba la okwakuhleli khona iPhalamende elidlule la kwakubekwe khona itende. Ama cost azo involve ukuyitransporta nokuyivuselela kabusha ukuyiclean and nokuyifaka ibe khona la ine capacity yokuthatha amalunga awu abantu abangu 500 ngalokho ke kusho ukuthi onke amalunga ePhalamende azokwazi ukuba accommodated njengoba u400. Isikhwama esixhasa abafundi ngemali ikhungweni zemfundo ephakeme National Student Financial Aid Scheme sitshela amalunga ePhalamende namhlanje ukuthi uhlelo lokusebenza lokukhokhela abafundi ngemihlomulo yabo alakafinyeleli ezingeni elifanele. Expectation on the part of the students. Students expect that if they qualify for NSFAS, they are able to, for student funding, that they are paid on time. Their allowances, their accommodation, their tuition fees. That we're not where we ought to be. We still have challenges to resolve. We still have legacy issues that are a pain to students, are a pain to society. We are committed to resolving them as we go on in time. It is unacceptable that students would suffer this long. Abazali othisha kanye nomphakathi bathi bashaqekile ngemva kokusabalala kwevideo ekhombisa ukuhlukumezeka kwabafundi esikoleni samabanga aphakeme isinungane eLimpopo kuleli sonto. Inamalungu esigungu esilawula isikole isinungani bathi le video esabalele into encane nje kodwa kukhulu kwenzakalayo kulesikole. Abazali bathi isigameko zokuhlukunyezwa kanye nodlame kubafundi ziyanda ukunokuthi ziphele. Bathi izingane zabo zibekezelele ukuhlukumezeka kanye nobunye ubunzima. I felt very much saddened. I felt very much painful. And I didn't know what can I do to deal with such kind of a situation. You know, it is very much hard to see your son being hit this way or being beaten that way. Ngesikhathi abezindaba bevakashele lesikole kusuke umsindo wabafundi phambi kwabazali kanye nothisha. Omunye wabazali kubikwa ukuthi ugaseleke emagcekeni esikole wafika washaya umfundi okusolwa ukuthi ushaye umntwana wakhe. Isigameko senzeke ngesikhathi sekhefu. Amalungu omphakathi anxusa umnyango wezemfundo ukuba ususe abafundi abanodlame kulesikole. Kafushane uthi ukuhlukumezeka kwabafundi kulesikole sokokwansuku zonke futhi awukho umehluko. Umnyango wezemfundo eLimpopo uthi usaphenya ngelesigameko. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nomadlamini.
Sibonge kuwena ke Cebisa. Sanibonani naku umhlahlo wesimo sezulu sakusihlwa kanjalo nakusasa. Kulindeleke imoya ehelezayo maphakathi nezwe okele eyifundazweni ke esilapha enyakatho yezwe kanti ke entshonalanga nasengxenye ephakeme iningizimu okele ke lapha kwaZulu Natal lebethe nje gqwaqwa ngamafu izulu lithi ukufudumala ngokuhamba kwesikhathi mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile lapha engxenyeni esilapha eEastern Cape kanti izoya ngokusabalala ihlembe zemvula okuyela kwaZulu Natal kanti ke kusasa kulindeleke ukuthi umsingo obandayo obe lapha engxenyeni eyisempumalanga yezwe lithi nje gqwaqwa ngamafu izulu onqonqomeni lwendaba eyisempumalanga kwehlele njalo entabeni eyiseningizimu kanti ke mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile khona lapha eEastern Cape zengokusabalala ihlamba zemvula kwezinye indawo sixwayiswe ke lapha ngemoya namandla kakhulu engase ibe nobungozi esifundazweni esilapha eEastern Cape kanti amagagaso olwandle ngenxa ulwandle luthukuthele ke kulindeleke alindelekile eningizimu okela esifundazweni esilapha kwaZulu Natal Indian Ocean kanti ke nakusasa isimo esifanayo silindelekile lamagagaso olwandle angasabe ubukhulu obungamamitha 5 isho isandla lesebhebhethekisa imlilo yequbula lindekelekile ke esifundazweni esilapha eLimpopo ePulukwane namaphethelo ake sibeka amazinga okushisa aphansi kuleli lithi libande kakhulu ke kusukela lapha eBethlehem kwehlele eBloemfontein kanjalo naseDR mangithi nje ingxenye zonke esenkabeni yezwe lebanda izulu ke kusihla nje lebeshibisa umkanje ke Sutherland kanjalo naseCalvinia kwezinye izindawo kulindele ukuthi lithi nje ukuphola kanti ke kusasa kulindele ukuthi lithi ukuphola ke ngasogwini olapha kwaZulu Natal kanti esifundazweni eseLimpopo kulindele ukuthi lifudumale izulu lize kwazise ke kulindele ke ishisandlu kulezo ingxenye kanti ke ngasengxenyeni ezilapha entshonalanga yezwe lebelifudumele lithande ukuphola ke engxenyeni eyiphakeme ezise-Western Cape singake sanamhlanje sibikezele sezulu sitamileni kusasa ngesikhathi esifanayo makuzibonga ukuzayo kadla mina umntana uthi ayixabene Mbukeli usale kahle